igama ngoVimbayi Maveruze ngi-member ye-MDCT Youth Assembly ku-National Executive engihlala lapha eSouth Africa. Niluphatha njani udaba lokuregister to vote ngo-2018? Udaba lokuregister ukuvota besicanga ukuthi sizothola i-diaspora vote azange sikwazi ukuyithola. So okwamanje siyahamba nobuningi bethu siye Beitbridge, siye Banda or siye Mashingo lapha duze neborder siyo-register ukuvota. Lokhu ukuvota kunohlelo lo-electronic voting niyalutrusta yini ukuthi lizohamba kahle? Hayi, udaba be-BVR siyalutrusta ngoba siyakwazi ukuthi it's an MDCT baby and excited ukuthi it's going to eliminate the dead people voting. So siyalutrusta and sinethemba ukuthi izinto zizohamba kahle ne-BVR. 2018 ubona ngathi abantu bazosuka bebaningi diaspora besiyavota ka? 2018 September ukuthi sizokwazi ukuthi sihambe nobuningi bethu siyovota lapha ekhaya because it's now or never. So we are so committed ukuthi sizohamba siyovota nobuningi wethu.